Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Makube kimi umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu lelo olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba lifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama tablets noma ama laptops noma kuma cellphones kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Umoya ongcwele ekhazimuliswa kube uyena osiholayo oyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lenkosi uJesu Kristu, egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yemfundiso eziningi ezitholakala emabandleni eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu, ukuba imibuzo onayo uyithumele. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho, uNkulunkulu evumile wakunika isibindi ukuba ubudlulisele phambili ubufakazi akunike bona. Imininingwane la sizoxhumana khona ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona balaleli ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Kulabo abalalele emva kokulalela, izinjumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi ubuke uhlolisise ukuba ngabe lokhu okubonayo okuzwayo ngamadle bakho umoya ongcwele uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, usubscribe, press the notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo eziholwa yizwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube ungakhohlwa futhi nokushareisha ilink nezihlobo zakho. Ilinki ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngesikhathi samanje nokuthi inhliziyo zethu zizokwazi ukuthi zilalele izwi lakhe nokuthi izingqondo zethu zizokwazi ukuhlolisisa yonke imfundiso efundiswa njengamanje ukuze sifinyelele ekulazini iqiniso elipheleleyo ngezwi lenkosi uJesu Kristu iBhayibheli. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho. Usithethelele amacala ethu, siphe namandla Nkosi okunqoba inhliziyo zethu ezingcolileyo. Sikwazi Nkosi ukuthanda umakhelwane wethu, usiphe amandla okunqoba yonke imfundiso kaSathane egcwele ezweni. Ngokuba uNkulunkulu umbuso ungowakho namandla nenkazimulo, wena Nkosi uJesu Kristu uzile ukubuza unqoba yonke imisebenzi yobumnyama. Siyacela Nkosi usihole siyizimvu zakho, silize izwi lakho singagcini ngokulizwa nangokufakaza ngeendebe zethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, kepha kukho konke Nkosi uJesu Kristu sibe ngabalenzayo, sinqobe inhliziyo zethu ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo, wena Nkosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sihamba nomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele sihola kule ndlela esihamba kuyo ekhazimulisa igama lakhe elingaphezulu kwawo wonke amagama uJesu Kristu oyinkosi. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu.
inkosi yokuphila umsindisi wethu ukuthi konke kungaye usinike umusa ngokulunga kwakhe ukuthi nathi samukele lesiphiwo esibizwa ngokuthiwa umoya oyingcwele. Lesiphiwo isiphiwo sokulunga, umoya weqiniso. Uma ukholwa kuJesu ukholelwa kwiqiniso, ngeke uze usivune isenzo esibi ngokuba uyakholelwa iqiniso. Noma ngabe kuthiwa kubhekene nawe, kepha uzokwenza lokhu okufanele ngokuba uyalivuma iqiniso. Lencwadi le yobungcwele incwadi yeqiniso eveza konke ngobukhulu nangamandla eqiniso. Ingakho kuthiwa incwadi engcwele. Ingakho kuthiwa ke abakholelwa yikho okubhaliwe kule ncwadi bayakuthola isiphiwo sika moya oyingcwele. Ukuze thina sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, fanele sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngeqiniso. Amen. Asibi ngabantwana bakaNkulunkulu ngokuba sithi siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Siyalenza yini iqiniso lakhe uma sesazi ukuthi ukhona ukuze sibizwe ngabantwana bakhe noma sizibize ngezindlalifa kanye noJesu. UJesu weqiniso. So siyambonga uNkulunkulu ukuba usinike lo moya weqiniso. Izinsizwa ezazinenkani, ezazinamandla, zathotshiswa iqiniso. Abantu ababezibona behlakaniphile ngokwezimfundiso zasezweni bakushiya konke ukuhlakanipha kwabo kwasezweni, babambelela eqinisweni. Uma ufuna ukuphila fanele wamukele iqiniso kuqala. Uma ufuna ukuthula fanele wamukele iqiniso. Uma ufuna ukujabula fanele ulamukele iqiniso. Iqiniso uma lizokufica usabambelele kwezinye izinto ulifuna, meke wafuna ukulibamba linomona, alikwazi ukuthi libhangqwe nezinto ezingelona iqiniso, ukuba lizozambula lezo zinto ukuba azihambisani neqiniso. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi usinike amehlo ukuba sikwazi ukubona ngokweqiniso. Siyabonga uJesu Kristu ukuthi usinike umoya weqiniso ongumduduzi. So silokho sithulebona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu oweqiniso, ongabhangqwe nalutho, ongahambi namuntu, uhamba yedwa, akanasizungu, kepha uyabusa emhlabeni nasezulwini. Ukuba konke akwakhile ukwakhele udumo lwakhe nenkazimulo yakhe. So uma siphila sifanele ukumdumisa ukuba udumo ngolwakhe nezibongo zonke ngezakhe. Inkazimulo fanele ikhazimule kuthina njengoba uJesu wamkhazimulisa uNkulunkulu emhlabeni. Yonke into uJesu ayeyenza noma ekhuluma wayekhazimulisa uNkulunkulu. Kepha abantu abanomona abafuna ukuvuma iqiniso. Umuntu onomona akafuni ukuvuma iqiniso. Incwadi yaGenesis sahluko 4 from verse 1. Abantu abanomona, umona uqala esweni, ukuba lobuka khona, uma ubuke wahala, wafisa ukuthi ngabe uwena noma ukwakho, wena uzocabanga imidlinzo emibi enomona nokuzifunela kwakho. Kepha ke ngokuba uthando luyiqiniso aluzifuneli okwalo,
bathi luhlezi luthobekele ukuthi ke lizuze labo abafuna iqiniso. Amen. Bonke abantu abeza kuJesu beza ngokuba bamkela umoya weqiniso. Bathi labo abanomona, umona umonela omunye umuntu uphinde futhi ube nomona ukuthi konke kube ngokwakho noma sowunakho ngoba sowufide nomoya womona awuseneliseki usubuswa umona ungenza noma ngabe yini ukuze ugcwalise lenkanuko yomona ukuba sowubuswa umona. Yebo. Incwadi uGenesis isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes sir. uAdamu wamazi umkakhe uEva wakhulelwa. uAdamu wazi umkakhe uEva wayesekhulelwa. Wazala uKayini. Wazala indodana uKayini. Wathi ngitholile indoda kuJehova. Waphinde wazala uAbela umfowabo. Wathola uAbele umfowabo kaKayini. uAbele waba ngumalusi. Abela ungumalusi. uKayini waba ngumlimi. uKayini uyalima. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlaba. Nangu-ke manje usuka kuqali uAbel uhambisa. Amen. Kayini. Hallelujah. Nango-ke manje uKayini uhambisa owokuqala yena ozohambisa umnikelo kuNkulunkulu. Uyena oqala wahambisa umnikelo kuNkulunkulu. So ngaleyo ndlela ke uhambisa umnikelo ngokuqonda kwakhe naye. Ayikho into erongo ukuhambisa umnikelo. Uhambisa ngokuhlakanipha kwakhe nangokuqonda kwakhe. Kepha nangu nomfowabo naye uzohambisa umnikelo. Naye uAbele waletha umnikelo kuwo wamazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbele nomnikelo wakhe, kepha uKayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKayini. Manje awungitshele, uma wena uthi uyakholwa noma uyamthanda uNkulunkulu weqiniso, uma uNkulunkulu wena uza kuyena uthi uzonikela umnikelo wakho onikela ngawe ngawuthandi, kwenziwa yini ube nomona? Kwenziwa yini ungafuni ukuzwa ubukele kulowo uNkulunkulu awuthandile umnikelo wakhe? Kwenziwa yini abantu babe nomona? Ukuba yini abafuni ukubukela eqinisweni? uJesu wafika wazokhombisa amandla eqiniso. Kepha abaFarisi nabaJuda nabaSadusi nabantu abadala nababusi bakwaIsrael babemdlela umona. Ayikho into engalungile athiwa wayenza, kepha babe nomona ngaye. So manje nangu-ke uKayini uzonikela ngamahlamvu noma ngezihlahla noma ngezithelo ngokuqonda kwakhe. Kulungile lokho akunikelayo kuNkulunkulu, kepha uma uNkulunkulu engakunaki kusho ukuthi wena ufuna ukuhamba uyofuna lokho uNkulunkulu azokunaka, njengoba uAbele enzile. Abantu abaningi abafuni ukuguqukela eqinisweni ngokuba bafuna ukugcwalisa izinkanuko zabo. Bathi iqiniso limile, and uNkulunkulu wamnikela labo abanikela ngokweqiniso. Banike lencwadi yamaRoma sahluko 12 verse 1 bakhombisa ukuthi sesinikela ngani. Kwakunikela ngezilwane ngithi, but manje sekuthiwa sinikeleke ngemizimba yethu, iguqule ingqondo yethu. So uma kuukuthi unomona fanele iguqule ingqondo yakho. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1.
ngakho ngiyanincenga bazalwane ukuba ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. So manje ke abantu bavuka umoya uma wena uzobatshela noma uzokwenza umzimba wakho ube umnikelo olungileyo kuNkulunkulu ngokuthi wena wenze izwi lakhe. Abantu bathi uyazitshela, abantu bathi uzenza ngcono, abanye bathi uNkulunkulu ngithanda khona nginje ngingcolile. Ukuba uNkulunkulu ukuthanda khona unjalo ngabe lezi zinto ezenzakala eBhayibhelini azikho. Ukuba phela uNkulunkulu uthanda akashintshi. Usithanda sonke, kepha isenzo angasithandi. Yindaba athi kuKhayini ke yini ekwenza ukuthi unukubale umona nenhliziyo embi nesono esesithandele kumuntu esimenza angafuni ukubukela kusenzo esihle, kepha vuke umoya obukhuni, umoya womona nomoya wenzondo, ngenxa yokuthi akafuni ukubukela isenzo esihle. Abantu abaningi bayalazi iqiniso, abantu abaningi bayibona indlela yokuphila, kepha bakhetha indlela yomona. Umona ke uqala ngokuthi wena uthi unakho ukudla, uthi unazo impahla zokugqoka, uthi unayo indawo yokulala, bese ufisa ongaphezulu kwalokho. Bese kuthi lo uphumelele ubone ngazi ukuthi ke wena ungcono kunayo, ungenza kangcono kunayo, esikhundleni sokuthi umbongele, esikhundleni sokuthi umbuze ukuthi wasizakala kanjani ukuze ube ngcono. Wena umdlela umona, ufuna ukumbulala, ufuna ukukhuluma kabi ngaye, ufuna ukumyuza ngokuba unomona, ufuna ukuthakatha ngokuba ubulawa umona. Yilo izuzayo ngokuthakatha umuntu engazange azabone. Uzuhamba uyofuna imithi ukuze ubeke imithi ubulala umuntu ongenacala ngenxa yokuthi uyaphumelela empilweni, ngenxa yempilo ayabelwe. Wena ubhizi unakana nezimpilo zabantu, awulala ebusuku wenza amacebo ukuze ugcwalise umona okuwena. Yini eyenza ukuthi wena uthi ke unonkosikazi uthande umfazi womunye umuntu, uze wenza indlela yokuthi agcine eyitholile attention yakho nawe uyitholile attention yakhe, bese ugcwalisa inkanuko yomona ekwena. Umona uzifunela kwawo, wonke umuntu owenza isono uzifunela ugcwalisa inkanuko yomona. Uma somkela iqiniso uzokwamkela ukuthi ongalungile okulungile. Uma incwadi ke ngiyanincenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu, uthi ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Yini umnikelo ophilileyo? Ukwamkela iqiniso, ukwamkela umoya weqiniso ongcwele. Uyazinikela wena kulomoya wokulunga, kepha ngesikhathi wena ufuna ukuba nakho konke, ufuna bonke abantu babheke wena, ubusa umona womona, uyayithanda attention. uJesu uthi thanda umakhelwane wakho, iba nomusa, phana. Wena ufuna konke kwenzelwe wena, bekunika omunye umuntu uyabheka ukuthi ngakanani, bese uyacomplaina. uNkulunkulu unaka umnikelo kaAbel, akawunaki okaKhayini, esikhundleni sokuthi uKhayini abone into ezojabulisa uNkulunkulu afuna ukuyenza yena. Wenza njani? Kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga, wayesethukuthela kakhulu. Yini ekwenza ukasuke ubuso bakhe ngisho esikoleni, ngisho emsebenzini?
nesasontweni noma ikathuyi kuphi yini ekwenza wena ufuna ukukompitha nabanye abantu umona awufuna abanye abantu babe ngcono akekho ngcono kunawe uphiwe isiphiwo ungcono akekho ngcono namunye umuntu wena ngoke uthi uthatha izinto uzibuka ngeso lenzondo ugcwalisa lenkanuko yommone kuwena awubathi muhle ngeke azabe muhle kunami awubathi ugqoka kahle ngeke azagqoke kahle kunami bathi ukhuluma kancane hayi ngiyeza khulume kancane kunami awuyaphasa hayi ngoba naku kuba uma wakho uyathakatha ummona lowo awunayo iproof yalonto okhulumayo kepha ngokuba enhlizweni yakho kugcwele umoya omubi ukhuluma konke ukufa ngaphakathi kwena ukuba wonke umuntu izithelo zemicabango yakhe zibonakala ngamagama akhulumayo ummona ukwenza ukuthi wena ungafuni ukubukela komunye umuntu ukuze ukhule awulaleli awuzwa Lord Jesus Christ awuzwa ubulawa ummona uqala esweni uhambe ufaka lapha enhlizweni uphuma imidlinzo emibi ngenxa nje yommona nohala ngeke ngihlulo ubani yokusiza ngani kanti umjaho wemoto noma amahashi ndo noma kuyagegela wena nomona bese umbulele lo muntu lo ombulalayo ngenxa yomona ngeke uzuphila ukuphila kwakhe ngokuba wena ubuswa umona ngeke uzukwazi ukungena kulezi stathulo zakhe wena uyohlezwa isigqila somona ngeke uzuyiphila impilo yomunye umuntu ngenxa ukuthi umbulele ngeke uzuyithola impumelelo yakhe ngenxa ukuthi umbulele ngenxa yomona soze ukugcwalisa nje inkanuko ukuba ubuswa wena umoya omubi umoya wombona inkosi wahabe wavuka ummona wafuna isivande sikaNaboti uNaboti uthi ngeke ngikwazi ukukunika ifa lokhokho lefa ifanele ligcine kumina ngilinike ingane zami ufuna isivande usesifuna ngobukhosi ngizokunika imali uhamba othenga esinye ngoba lesi sikeduze nami ngenxa yommona namandla ukuthi abantu abanamandla futhi ibona abanommona kakhulu ngoba bawukhamisa ngithele kepha bayimgodi engagcwali uthe nakho konke ebefisa okunye ngokuba inhliziyo engenakho ukugculiseka ayinako ukuphumula inhliziyo nothando lobubi ayinako ukuphumula ummona uwenza abantu bahambe befile emgaqweni uzahamba uNaboti ayongena endlini yakhe angadli ngisho ukudla ngidleki ngenxa yommona umkakhe uJezebel uzombuza ukuthi indaba uzokhala kumuntu wesifazane ukuthi abafuni ukumnika into ayifunayo engeyona yakhe ngenxa yommona ngenxa ukuthi uthandana nesifebe nomthakathi siqala icebo lokuthi kubulawa umuntu ongenacala ngenxa yokuthi bafuna ukudla ifa lakhe ngommona uJesu bambulalela bamfuna ngayo yonke indlela ukuze nje bamcuphe ukuthi akhulume into ezobaqhatha naye khona bezomthola esoleka bese bayambulala ngokubuya baphazamise endleleni yabo yokukhohlakala ubatshela ukuthi abenze izinto abangafuni ukuzenza uNkulunkulu uthi Kayini uma bobukelile kumfweni ubuzokwenza okufanele into ekwenza ukulasuka ngokuba ubulawa ummona akekho umuntu ozothi uyathanda omunye umuntu bese athi ke nginesikhwele uma uzokwenza ukuthi nokuthi awuzithembi wena wathatha umuntu azomletha empilweni yakho usugcwalisa ungazethembi kwakho nalowo muntu akekho umuntu ongenaso isikhwele kepha uma unothando likaNkulunkulu uma uneqiniso uyamazi umuntu omthandayo uyakwazi naye
ngeke aze kubuze imibuzo lokho ekufonela ukuphi wenzani alokho ekulandela efuna ukugada ngokuba yini uyawazi umoya wakho uyayazi inhliziyo yakho. Kepha labo abangazethembi abewenzile ukukhohlakala ababathemba abanye abantu. Ingakho imishado ibhidlizeka because iqiniso alikho nokuthula kukho emakhaya. Abantu baloko bekhuluma izinto ngokuhlakanipha kwabantu. uJesu uyena ozobuyisa ikhaya ehlanganise. Ubani uJesu? Umoya weqiniso. uJesu uyena ozobuyisa abantu kuNkulunkulu. Ubani uJesu? Umoya weqiniso, umoya wothando, umoya wozwelo. Mengenayo uJesu ngeke uzumakhe uJesu ofuna wena. Uzokwakho uJesu wamanga abaningi abantu abayakholwa balo Jesu babo. Thina sifuna lo moya woJesu. Sifuna lo mqondo kaJesu. Sishumayela lo mqondo wokuJesu. Obulalela umuntu obezitshela ukuthi uyazi la kumina. Wamkhipha uJesu. Ngizitshela ukuthi ngisile. Ngizitshela ukuthi ngikuhlaza, ngizitshela ukuthi angibhedela. uJesu uyayikhipha lo nsila leyo. Because ngeke uzuze kuyena uzikhukhumeza. Ngeke uzuthola lutho futhi kuyena uzikhukhumeza. Ngeke ukuthi ubulawa ukuthi wena emehlweni akho usile. So umunye umuntu bephumelela wena ubona ukuthi ungcono kunaye kufanele ngabe wenza lento ayenza fanele ngabe yenziwe uwena ummona lowo. So bese umbulala awuzuzi lutho. Awutholi lutho. Wisigqila sekufa, wisigqila sesono, wisigqila somona. uJesu ufanele ashumayele. uJesu ufanele aguqula amakhaya enu. uJesu ufanele aguqula izikole. uJesu ufanele aguqula ababusi balelizwe ukuze bezobusa ngokombuso wasezulwini. Ngapha uma sazibusela ngokuhlakanipha kwenu kuzohlezi kukhona uqhakeko nokwahlukana nenzondo. Uthando ungamthanda umuntu ngowanako eninemali naye bothi umngane wakho ngowanako unemali. Ngizokwenza ngesenamali usuyavela ukuthi awukuyena umngane wakho lo. Bowuncikile kele ngokuba nikhuluma ilanguage eyodwa. Kanjalo nabangcwele niyincwadi yaMsambu eMahubo 1:19 from verse 55. Ebusuku ngikhumbula igama lakho Jehova, ngigcina umthetho wakho. Lokhu kwaba ngokwami ngokuba ngagcina iziyalezo zakho. Jehova uyisabelo sami, ngithi ngiyakugcina amazwi akho. Ngincenga ubuso bakho ngenhliziyo yami yonke. Yiba nomusa kimi ngokwezwi lakho. Ngizindla ngezindlela zami. Ngiqondisa unyawo lwami, ngiqondisa izinyawo zami ebufakazini bakho. Ngiyashesha, angilibali ukugcina imiyalo yakho. Izintambo zababi ziyangizungeza, kepha angikhohlwa umthetho wakho. Phakathi kobusuku ngiyakuvuka ngikubonge ngenxa yezaluleko zakho ezilungileyo. Ngingumngani wabo bonke abakwesabayo. Awuphindele lo verse uthi unjani? Ngingumngani wabo bonke abakwesabayo. Awuphinde ngumngani unjani? Ngingumngani wabo bonke abakwesabayo. So ngeke mina ngihambe ngiyohlala nabantu abangamesaba uNkulunkulu ngithi ngumngani nabo. Ngingabazi bathi abantu engizohlala nabo abantu abakhuluma lolimi lokwesaba uNkulunkulu. Abantu abakhuluma lolimi lokuhamba ngezaluleko zakhe. Lo moya lo weqiniso
awamkelwa ilombani. Wabona amasonto emangaka awufundiswa lo moya weqiniso. Maningi amasonto ayahamba yabona bethi ngizovuka ebusuku ngikubonge ubonge iqiniso ukuthi liyakulonda iqiniso. Hallelujah, glory to Jesus. Hayi ukuhlakanipha kwakho. But wabona uma uzokwenza into, David wathatha umfazi womuntu waqeda umbulalisa. uNkulunkulu wamlethela isijeziso. uDavid uyabona ukuthi wonile. Kepha befika umprofeti ezomtshela ukuthi khona umuntu owenze kanje kanje. Kusho yena qala uDavid. Lo muntu ufanele ukufa. Athi umprofeti wena lowo. Akhala uDavid avuma ukuthi wonile. Avuma ukuthi wonile. So bese veza lezi ncwadi zonke zivezwa ukuzithoba kwakhe uDavid esededela glory to Jesus Christ. David usekhuluma akasayena usavumele umoya weqiniso ukuthi ukhulume kuyena kuba bekumuntu onempakamo bezophika umoya weqiniso. Kodwa uDavid usededele ukuthi uNkulunkulu akhulume kuyena. Aveze ukuthi wena uNkulunkulu namandla. Sina siyazenza izinto ekufihlakaleni singafuni ukubonwa abantu. Bese sime phambi kwabantu sikhulume ngathi sibahle. Le ncwadi iveza konke ngabantu abakhona ababhala le ncwadi ngokufakazi bakhona. Iyaveza ubumnyama babo noma bengasekho. Ayifihli ukuthi yazi ukuthi umuntu waba perfect. Iyakuvezela aba perfect phambi kaNkulunkulu baphelela. Iyakuvezela abantu abayihamba le ndlela le kepha endleleni bawa. Kepha abanye abawanga bawudu. Bavuka bazithatha ngokuba lo moya lo babewazi amandla abo. Uma uneqiniso uyakuba nokuthula. Uma uneqiniso uyakuphelelwa inzondo. Akekho umuntu onomusa njengoDavid emakhosini akaIsrael. Ngokwembhalo efika ebukhosini bakhe ngaphambi kokuthi agcotshwe. Windoda ehlezi ithembekile yayithembakele. Ukufa isitha sasimfica. Samfica kabili. Samfica ngomfazi womuntu. Waphuma wabona umuntu wesifazane enqunu egeza. Wamlangazelela wahamba umlando walala naye. Ebuswa umoya womona. Wamkhuleliswa umuntu wesifazane. Okwesibili uthi esehleze esenethezekile esenqobe zonke izizwe besangene futhi uSathane azomenza ukuthi abala abantu bakaNkulunkulu. Esevuke umoya womona. Ukuthi yena uzitshela ukuthi amandla wakhe. Amandla bona wakho. Ungaliphika iqiniso. Ngapha iqiniso lithi wena uzogcina ufile. Ungayakha indlela yakho. Ngapha lithi iqiniso lona liyindlela. Ungazikhethela abangani bakho. Ngapha iqiniso lithi ngeke uzikhethele umndeni wakho. Ungazikhethela icareer. Ngapha iqiniso lithi angeke uzukhethe ukuthi ufuna ukuzala ubani. Ungafuna ukushiswa. Ngapha iqiniso lithi wena inhlabathi. Uzakubuyela enhlabathini. So bonke okubonayo ukuqhamuka phansi enhlabathini. Angikhathali ungabe yini oyibonayo. Le emhlabeni hayi ezulwini. Le emhlabeni konke okubonayo uqhamuka phansi enhlabathini. Kuphinda phansi enhlabathini. Noma ngabe igolide noma ngabe isilver noma ngabe noma ngabe yini oyibonayo ngisho oyidlayo uqhamuka phansi enhlabathini. Iqiniso alijiki. Bathi umoya wenkohliso
uyawuveza uJesu kwincwadi kaJohane sahluko 8 verse 44 or verse 42. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu ebenguyihlo, uma iqiniso luba wakho, beniya kungithanda mina. ngoba uNkulunkulu uluthando, uNkulunkulu uyiqiniso. Bewuzomthanda umuntu okhuluma iqiniso, ekutshela iqiniso. Ubuzomthanda abantu uKayini wayezomthanda uNkulunkulu ukuba ke wayeloNkulunkulu phakathi kuyena. Amen. Into eyenza ukuthi abulale umfowabo ngokuba akanayo uNkulunkulu. Siyavezela kusukela eqaleni ukuthi indaba yenzondo longafuni ukulalela uNkulunkulu ivela kuphi. Bese abantu bazoma bayamthanda uNkulunkulu. Ngoba ke iqiniso bayakuzonda. Hallelujah. Mawushumela iqiniso bavuka umbona ngoba uyababangisa. Batashe ngegama lika Jesu Kristu, bagqoka khona, bashumayela izinto ezingekho. So mozobatshela ukuthi uNkulunkulu aneme ngalonto wena wisitha. uJesu wayebatshela the same thing. Uma uNkulunkulu benguyihlo, Uma uNkulunkulu bewubaba wakho, beniya kungithanda mina. lalela uNkulunkulu umoya. uNkulunkulu uyiqiniso, uNkulunkulu uluthando. Amen. uNkulunkulu ngeke uze uthathe uzombeka ufuna ukumlinganisa nokucabanga kwakho. uNkulunkulu ugcwalisa umhlaba wonke umoya wakhe. uNkulunkulu wathela umoya wakhe kuJesu. Wenza noma ngabe yini ayithandayo, akashintshi umoya. Hallelujah. Wabasenyameni umoya. Amen. Azange aqhamuke ngesiqu somuntu. Kepha wangena esiqwini somuntu okuyena futhi amdalile. Ukuze azokwazi ukuthi afike aphile phakathi kwethu, asikhombise indlela yakhe. Yokuthi yena njengoba ethi umoya ufuna abantu baphile kanjani enyameni, uzobusa le nyama la ekuyona ukuthi yenze intando yakhe. Yayenza igcwalisa yonke inyama ebuswa ubungcwele. Ayisaziphileli yona, ayilahlwa ngisho nembeza, because umoya weqiniso uphila kuyona leyo nyama. Umoya osibekela zonke izono. Izono bethu ezasibekela kusho ukuthi ke manje ziyabulawa ngothando. Amen. Izono ziyabulawa ngothando. Asishumayelele udumo, asishumayelele ushintsho abasisayidi la emhlabeni. Sishumayelela ukuthi abantu bamkele iqiniso. Sishumayela abantu bazi ukuthi bebenikele esontweni banikelelani. Uzoyifunda leyo nto, kepha uma nihamba amabandla amanga ngeke nize nifunde lezo zinto. Bazonitshela indlela ekumele ninikele ngayo, uzoyinikela ngayo. But mawuze konzweni eneqiniso bazokutshela izinto ekumele zenzeke ngokweBhayibheli. Uzonikela okweshumi okumthetho lo wonke umuntu osebenza ufuna kanikele okweshumi. Uzonikela lokho kusenhlizweni yakho mekunikelwe nje. Amen. Iminikelo uzonikela futhi ngenhliziyo ethokozile. But uma usanomqondo ukuthi hayi ngodla umfundiso nomona, Yes, Lord. Jesus. nokuthi uyamodla umfundisi, into leyo ngaziba inkinga. Akithi abakhokhela othisha esikoleni bakunika imfundo ukuthi uhambe uyosebenza. Umfundisi kangakanani ezoba phambi kwakho akunike ukuphila ngamandla kaNkulunkulu. Amen. Anibona inkinga mele uthi othisha bamba ngezimoto ezibizayo ngenxa ukuthi niyabakhokhela. Angisho ukuthi umfundi ufuna ngemoto ebizayo, but ke ukunikela nje awukhokha akho le mali ebekiwe kuthiwa ngenyanga noma ngonyaka uzokhokha 5,000 nje ukhokha esikoleni. Thiwa nikela okusenhlizweni yakho. Nikela okweshumi, but ngomona nalokuthi nibuka izinto ngenyama. Nikubona kunzima ukunikela emsebenzini kaNkulunkulu. Ngapha bekuthiwa kuhlatshwa namadlozi, akuhlatshwa kanje izinyanga. Ufuna ukwazi ukuthi imalini, awunandaba bathi khipha malini, uzoyikhipha lo mali. But ke imisebenzi kaNkulunkulu yona kuyabhekwa
futhi ke ngeke ngibasola abantu abaningi ukuba abafundisi bamanga abaningi. Kodwa akukho kwena ukuthi ubahlulele umuntu. Wena bawufikile kuthiwa nikela wena. Kepha unganikeli ngale ndlela asho ngayo. Akekho umuntu ozothi ke ukunikela la ekhaya qala 50 rand. Ukhohlakala lokho. Lo muntu usebenzela iphakethe. Amen. Ngisho wafika ufaka usheleni. Ngokuba umuntu wesifazane wafika ethempeleni ezonikela ngalokho okugcina nakho. Uthi uJesu ngeke unomuntu wesifazane unikele ngento yokugcina nayo. Unikele ngaphezulu kwabo bonke ngokuba bonke bakhipha lokho okuningi abanakho. So basecaphuna kusale. Ngapha kufika umuntu nento yakhe yokugcina wazoyifaka mekhaya kanakho ukudla. Ngepha uyanikela ngothando. Ngeke ngitshele mina ukuthi ke umonikela uNkulunkulu uzobusisa amona. No. Abantu abenza izinto ngokuqonda ibona abantu abakwaziyo ukuthi benze izinto ngothando. Kepha labo abanomona benza izinto bengabaza. Mebenza kuNkulunkulu bafuna ukuthi ke abaninike something ukuze babone ukuthi uNkulunkulu osebenzayo. Ngoba abaprofeti bamanga banitshela leso sinto. Ngakho bendayisela iziwasho ngoba banomona. Ngakho bedayisela amafutha athiwa abusisiwe ngoba banomona. Ngakho bethi bafaka nezintambo ngoba banomona. Umona ubulala isizwe. Uthando lubuyisela abantu eqinisweni. Ngifundela incwadi ya John 8:44. Nina ningabakayihlo uSathane. So wonke umuntu ogcwele umona nenzondo nokufisa izinto zabanye abantu nohleze ezibona ukuthi yena ungcono ngabanye abantu ungokaSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Umuntu othanda ukugcwalisa izinkanuko zakhe okaSathane. Yena wayengumbulali wabantu. Umuntu othanda ukukhitha igazi nokuqamba amanga. Yena wayengumbulali ungakaSathane ngoba uSathane ugcwele yonke lento esithayiveza amandla lawa eqiniso avezela abantu bakaSathane ubanjani. Evezela abantu beqiniso kubanjani. Yena ngale ncwadi le ncwadi iphethe yonke into. Ungayiphikisa ukhulume nokya bese ngikutshela ukuthi ngikhombisa iproof yalonto ofuna ukuyichaza ungabi nayo bese ngikuchazela ngale ncwadi le. Akukhona kwami ukuthi ukholwe bathi ngisuke ngikuchazela ngidlula. Ngakho kuthiwa olezindlebe makezwe ukuthi uthini umoya ngokuba lokho kukamoya. Amen. Ngakho sithi uNkulunkulu ke uNkulunkulu weqiniso nomoya akakhethi bala lamuntu akahloniphi futhi ukuthi wena ngoba naku nemali omgqoka kahle. Amen. Into ebalekile kuyena ukulungiswa unako ukulungiswa. Mongenakho ukulungiswa ungokayihlo uSathane. Ngisho ngibuka kabi mina. Angiyandaba nalokho. Ngeke kusalayo imisebenzi yakhe yakufakazela njengokusho kwencwadi eqiniso. Ukuthi wena ngokaSathane akusho mina kusho imbhalo. Mina ngiyafakaza ngoba ngithatha phansi eBhayibhelini. Hallelujah. Makucasula casukela imbhalo hayi mina. Amen. Amen. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Uyezwa uSathane ubulala bani? Wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. uSathane usebenza la kunina abantu. Akemi eqinisweni. Yayizindaba. So wonke umuntu ongafuna ukuphatha iqiniso enhlizweni yakhe. Ngokuba iqiniso alikho kuye. Ngeke uze uzibize ngengane kaNkulunkulu noma ngendodana kaNkulunkulu. Ungafuni ukwamukela iqiniso. Uma ufuna konke ekusebenzele wena ukuthi kube kuhle emehlweni akho, awunalo iqiniso ngoba uzifunela okwakho. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe. So nabaprofeti bamanga nabantu abanenzondo ngisho abantu ababusayo mabekhuluma amanga bakhuluma amandla kaSathane.
abantu abakhohlisa abantu ngezinto ezingekho nezinto abafisa ukuthi ke abantu bakholelwe izona kepha zibe zingekho. Laba bantu bangamadodana namadodakazi kaSathane. Angikhathali ukuthi ungabe ukuphi wenzani. uSathane nje ubonakala ngezenzo kuthina abantu. Lokhu engumqambi manga noyise wawo. Umuntu into oyiqambayo uqamba into engekho ufuna ukuyenza ibe khona ibe ingamanga ingekho vele kepha wena ufuna abantu bakholelwe kuyona. Njengokuthatha amanzi uthi lamanzi abusisiwa azokulethela inhlanhla ungacela ngawe ekhaya azokuvikela. Ayikho lonto leyo. Kepha ngokuthi ke niyakholelwa kwimimoya yamadimoni lezo zinto nizibona zisebenza bese nifaka igama lika Jesu phakathi. Jesu akana kudlelwane nobumnyama. Mina ngikukukhanya kwezwe. Uthi uJesu yena ungukukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni. Kwenzeka kanjani ukuthi uhamba noJesu kepha uhambe ekufebeni? Kwenzeka kanjani ukuthi wena uhambe ekukhanyeni kepha uphila ngempilo yamanga? Kwenzeka kanjani ukuthi wena uhamba ekukhanyeni uhamba ngeqiniso kepha uyadako utshwala? Kwenzeka kanjani ukuthi wena uthi ke uphila impilo yokukhanya kepha uyaphinga? Uyentshontsha uqamba amanga. Kepha uthi uneqiniso. Hayi mina ngiqamba amanga. Kwenzeka kanjani ukuthi uhamba impilo yokungcwele? Impilo yeqiniso ukuthi wamkela isimo esisona uphile kusona ukhululeke. Ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu uyabonelela uyena okubonelela even uze ufike lesikhathi lesophila kusona manje. So manje uzothi wena hayi mina ngiphila impilo yeqiniso ngiyakhuluma iqiniso. Ngeke ukhuluma iqiniso ufake inwele zamanga. Ngeke ukhuluma iqiniso upende izinwele zakho. Amanga noqamba yonke indlela. Ngeke uthi uyiqiniso wena. Ekubeni kunamashiya wapenda wafaka upende. Ngeke uthi uyiqiniso mawupenda umlomo wakho. Ngeke uthi uyiqiniso noma uphila impilo yeqiniso. Ekubeni wena umfana usenza intombazana. Noma uyintombazana usenza umfana. Soze. Kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi. Yayizwa indaba. Abakholwa iqiniso. Kepha beqhamuka umuntu awukunikele incwadi le ya John sahluko 5 verse 40. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba ndibe nokuphila. Anivumi ukubamba iqiniso ukuze nibe nokuphila. Umhlaba wadalwa ngeqiniso. Umuntu wadalwa iqiniso. Bonke okukhona emhlabeni kungenxa yeqiniso. Imbewu yobubi yavela ngalesikhathi umoya weqiniso unika umyalelo bese umuntu angafuni ukuthi ke aenze lokho akuyalelwe iqiniso. Yona nje yakhipha uSathane ezulwini umona ukuthi yena ufuna ukuziphakamisa ngaphezulu kweqiniso. Akekho umuntu ongaba ngaphezulu kweqiniso. Akekho umuntu ongalingana neqiniso. Amen. Amen. Sonke singaphansi kweqiniso. Uthi uJesu umhlaba nezulu kuzodlula uthi kepha iqiniso lami amagama ami soze adlula. Amen. Lord Jesus. Ngokuphethe amazwi eqiniso. Weningi Mina angamukeli udumo kubantu. so yabona iqiniso alifuni udumo lwabantu. Kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngiyazi ukuthi andlala iqiniso phakathi kwenu. Sikhuluma ngomona neqiniso. Ngize egameni likaBaba. Ngilethe Amen. umoya weqiniso. Ngilethe uthando leqiniso. Glory to Jesus Christ. Aningamukeli. Kepha lufuna ukwamukela iqiniso. Uma kuza omunye ngelakhe Uma igama. qhamuka umuntu onomona ezifunela kwakhe ngokuba umuntu beza ngegama lakhe uzibuselwa umona lo muntu lawo akabuzwa iqiniso ngokuba uzifunela kwakhe ufuna ukufinja inkanuko yakhe. Mekuza abantu abanganjalo kumina niyabamukela ngezandla ezimhlophe nibavulele ingalo zenu. Niyamamukela yena. Ningakholwa kanjani nina? Nikholwa kanjani? Enidumisana nodwa. Nithanda udumo lwabanye abantu. Ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu. Alifuni iqiniso elivela ezulwini. Yedwa na. Nithanda ukuthi umuntu bombona ukuthi uyamthanda uhlonipha ngoba nakuhamba ngemoto noma nako
wakufaka emsebenzini umthanda kakhulu. Nina kunemali ukuphi imali uyamhlonipha kakhulu. Uzumguqela umbizo ngobhuti Nkosi yami bhuti. Ngenxa ukuthi wena uyamdumisa lo muntu ngokuba ukwenzela ukuthize. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Ningalufuni. Uzokholwa kanjani? Glory to Jesus Christ. Uzokholwa kanjani? Iqiniso. Uzokholwa kanjani iqiniso? Elikela ukuthi ke wena hlukana nezono. Uzokholelwa uma blessing plan nempumelelo yengcebo yasemhlabeni. Uzokholwa kanjani iqiniso lasezulwini elithi uma unokudla indawo yokulala nempahla zokugqoka kukwanele. Ungazikhathazi ngezinto ezingaphambi kwakho ngoba ngeke uzukwazi ukuthi ke uzilungise. Ngokuba usuku lilodwa linezinto zakhona ezimbi ekumele ubhekane nazo. So ingakho ke kuthi umuntu ukhona kepha kekho ngokuba ngokomzimba uphambi kwenu kepha imicabango yakhe isimshiyile. Usehambe waze waduka ngemicabango akasakhumbuli ukuthi uqalephi. Yini? Uzikhathaza ngezinto angeke akwazi ukuthi azilungise. Mawuzoholwa umcabango yakho uyalahleka. Ubona lobumnyama bokucabanga kwakho kakhulu. Ingakho abantu uthiwa sebeyahlanya ngokuba ukhuluma izinto azicabangayo ezingekho la. Ukhona la. Kepha umoya wenkohliso usephila kule ndawo ekuthiwa ke ifantasy ngesingisi. Usakhe izwi lakhe emhlabeni wakhe lasengqondweni. So uma ngizothi mina phela mina ngicabange ukuthi uzokwenza ukuthi ubani ocabangile wena. Mina ungitshelile cha. So mina ngiyaphila ekhanda lakho. Kwenzeka kanjani ukuthi wena ekhanda lakho wakho ukuthi mina ngizothini bese emva kwaloko wena ucabanga ukuthi ngizokwenza lokho? Umoya ilo mcabango lowo wokwakha imicabango engekho ngomunye umuntu nangesimo bese wena uyakholwa ukuthi kuyikona kuyaphila ekhanda lakho kepha kupheli kona. So bese wena ukhiphela ngaphandle so ukhipha imicabango yakho yamanga. Iqiniso likwenza ukuthi ukwazi ukucontrola isimo okusona ngokuthi wamkele isimo njengoba sinjalo. Ungeke usiguqule ngeke uzu methu umuntu uyagula ngeke uzumsindisa. Methu umuntu ufile ngeke uzumsindisa. Ngeke uzumvusa. Kepha njengoba kuzwa ubuhlungu ukhala uexpressa indlela ophatheke ngayo. Ukhala kwakho kepha ngeke umvuse lo muntu lo. Ukhala kwakho ngeke kuze kwenze ukuthi wena uguqula izinto. Yaphuma ukhala uNkulunkulu. Wenza izinto eziyimangaliso. Hayi ngokuqonda kwakho. Akekho oqonda indlela zikaNkulunkulu noyedwa. Ingakho ke ababi bengeke baze bame phakathi kwenhlangano yabangcwele. Ngokuba babi bazifunela okwabo babulawa umoya. Abalungileyo bahamba ngokulunga. Baphinde bakhuluma ulimi lunye. Abantu abalungileyo bakhuluma ulimi olulodwa lokulunga nokuthula nothando. Abakhuluma ukufa. Uma kukhona kwenzayo okungalungile uyacela into ethelelo kulo moya weqiniso. Phela lo moya uyavunguza. Ungaphakathi kwena uyayazi le imicabango yakho. Noma umphika uthi uJesu omunye embuza ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu ubonakala kanjani? Uthi uJesu umbuso kaNkulunkulu akuyona into omele uyibheke engazi ukuthi iyeza lapha. Ingaphakathi kwena. Idinga ukwambulwa. So wonke umuntu unawo umbuso kaNkulunkulu.
Kepha labo abangafuni ukuthi kwambulwe nokwamkela bayaphansi emgodini. Bazothola intukuthelo kaNkulunkulu. So uma wena uzoba nomoya wokunyanya abanye abantu, wena ubulawa umoya wephakamo nenzondo, unomona. Ingakho ungafuni kube khona ukuthula. Ngoba wena unakho ukuthula. Umuntu onenzondo nomona akanakho ukuthula yena. So lowo moya ufuna ukukapakela kwabanye abantu. Ingakho abethanda ukuphikisana nokuthukana, nokuhlezi bexabana, nokuhleba. Because ngaphakathi akukho ukuthula. Ngona uzithulele, ukhulume ngoba kufanele. Kunokuthi uzama ukukhuluma ngoba na ufuna abantu bakulalele kanti ukhuluma umbhedo. Thanda ukulalela, kepha ukulalela into ekhulumayo ayinako ukuphila. Bekhuluma omunye umuntu bamlalele bese uphatheka kabi ngenxa ukuthi unenzondo, unomona. Esikungeza ukufunda ukuthi hayibo lo muntu ukhuluma kanjani, wenza kanjani, uhlale naye, umfunde khona nawe uzofunda kuyena esikungeza lokho wena uyamzondo emnyanya. So hambe ukhuluma ngaye komunye umuntu. Usuyinhlebi, ususathane. Usekungenile umoya kaSathane ngoba uyinhlebi ungummangaleli. So the time when uyokhuluma ngomunye umuntu kabi, wena usungenwe lo moya kaSathane. Umunye noSathane. Kanjalo nomuntu ukophila impilo yokugcwele, munye nomoya ingcwele. Yilonto le sifuna ukuyidlulisa. Nika incwadi yaGenesis 4. Verse ukuthi uthini uNkulunkulu ngokunyukubala kokubuso bukaKhayini. Incwadi uGenesis isahluko 4 verse 8 verse 6. uJehova wathi kuKhayini, uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumaleleni na? Angithi uma wenza kahle. Angithi uma wenza kahle. Uyamukeleka. Angithi uma wenza kahle. Uyamukeleka na? So manje uma uguqula indlela zakho zokukhohlakala ubuyele kulungile eqinisweni, uzokwamukeleka. Akekho umuntu ovinjiwe nomuntu ozothiwa awulungele ukungena wena. Awulungele ukungena emva kokufa. Uma ukuthi awungenanga emhlabeni. Ingakho yathi ke mfundani uqiniso nisala emhlabeni esanokutholakala ngokuba ngane kwethuna likho iqiniso. Ozaphinde ulithole likhele ukuthi phenduka ukuze eqinisweni. Uma uvuma manje wena ukuthi wonakele iqiniso likulungise. Bungeke usifunele kwakho. Ubuzovuma ukuthi iqiniso lilungile. Bese uyalamukela. Iqiniso liza kukhulula. Usho njalo uJesu. Iqiniso liza kukhulula. Uma bowenza kahle, uNkulunkulu uzokwamukela. Amen. Awamukelwa yimina. Glory to Jesus Christ incredible ebhalwe phansi. Yes Lord. Yes Lord. Yona le kufuna ukulungile. Amen. Udale ngomfanekiso wezwi. Izwi lifuna ukuphila phela kwena. Amen. Amen. Uyavimbazela ngokufebe. Uyavimbazela ngomona. Uyavimbazela ngamanga ngokuba ahlangana leso sinto. Imoya kaSathane lo. Yekani ukukhanuka nizifunela izinto zenu ngendlela yenu. Nakumina futhi la angiyeke ukwenza lokho, angisho kwena kuphela. Umona ifanele kaSathane azohamba yongena nale echibini lomlilo ngoba angene lutho ongcolile ezulwini. Lutho. Uma bawenza kahle ubuzokwamukeleka. Angithi uma wenza kahle uyamukelekeka na? Lalela uze esontweni. Umuntu wesifazane ugqoka amabhlukwe. Abagqoka iziketi bagxekwa abagqoka amabhlukwe. Ngokuba yini? Yini eyenza ukuthi abantu bagxeke abantu abenza into ebhalwe eBhayibhelini? Ingokuba bafana noKhayini. Nawe uma ungasuvume nje ukuthi nje waye iBhayibheli umuntu esifazane agqokisa umuntu wesilisa. Mbozi ikhanda muze esontweni. Khumula abacici. Uzokwamukela uNkulunkulu. Ungazikhohlisa ukuthi uNkulunkulu uzokwamukela khona ugqoka amacici nebe ikhapu. Ngeke.
Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Ngeke akongele awuyizwa mina. uNkulunkulu uthi akungeni lutho okungcolile kuyena. So manje wena uzokwenza kanjani kube khona umlingo? Kukhona abantu abenza kahle abadela konke abayikho ukuze benze lokho okufunwa iqiniso. Bese kuzoba khona umuntu ofuna ukuthi nje uzovelenze noma kanjani. Bese iqiniso liyabamkela ngeke kwenzeke lokho. Khohlwa. Ngahambe uyoshona njengesipikile eplangweni. Khohlwa. Isono sihlezi emnyango. Into ehlelele nje isono esikubusayo. Ukuncanela kwaso kukuwe. So uma sesikubambile ke sizala ke ukufa ke isono. Njengoba lekuyena sazala ukufa. Ngokuqala nje ukuthi angagculiseki uma ekhuzwa. Angabukeli kumfowabo ukuthi enze kahle. Kepha ngeke usatsheliwe futhi ukuthi isono simile silinde yena. Thuka akakwazi ukusibusa. Kepha yena ukhetha ukubuswa isono. Nikhetha ukubuswa isono lemhlabeni. Ngakho ke abulala umfowabo engenzanga lutho ngenxa wabuswa isono. Ingakho abantu bezonda iBhayibheli bebeliphatha ngenxa babuswa isono. Ingakho abantu bemasontweni kepha bengaphenduki ngenxa babuswa isono. Ingakho abafundisi bejola bedlwengula ngokuba babuswa isono. Ingakho abantu besifazane befuna ukuphatha amabandla ngoba babuswa isono. Mawuthi wenza into ephambene nolizwi ubuswa isono. Inkani yongenelela isono. Anike incwadi yaSamuel yokuqala. Sahluko 15 bese siyavala. Verse 23. Or starting from verse 22. Ngifuna ukukhombisa ukuthi inkani yimbi kakhulu uNkulunkulu. Yimbi inkani. Ngeke izikusize ngalutho. Verse 23. Sahluko 15 verse 23. Ngokuba ukwambuka Ukuhambuka noma ukuhlubuka kunjengesono kufana nesono sokubhula lokuthi uye emahlosini noma kubantu abanemoya. So nokwanjalo ukushiya izwi kaNkulunkulu kufana nesono sokubhula. nenkani ifana Izwake nanje ngikhuluma ngayo ebulala thina abantu ifana nokukhonza izithombe namatherafi. inkani iyodwa ifana nabantu abakhonza izithixo. Ngale ndlela esimangalisa uNkulunkulu angayifuni ngayo inkani. Methi enza izwi lakho ungalenzi. Wena ubona ungcono ngani ngokuba phela izwi lakhe thungalenzi? Ngoba wenza into ephambene nezwi lakhe uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Inkani ifana nesono sokhonza izithombe. Iyafana nesono. Akayifuni inkani. Uma kunika izwi uthi lenze izwi lakhe. Zijwayeze ukwenza izwi lakhe. Lona lodwa futhi ulizwe. Banika incwadi yezenzo. So into eyenza ukuthi nifunele kwenu umono. Into eyenza ukuthi nishiye nibange izikhundla umono. Into eyenza ukuthi ushiye lokho nako uyotshontshwa komunye umuntu umona lo. Into eyenza ukuthi unike abantu imali babulala omunye umuntu umona. Into eyenza ukuthi nibulalane emateksini umona. Umona ombusayo. Angikhathali noba uthi usebenzele izingane zakho awunalo ilungelo lokubulala omunye umuntu ngenxa yokuthi wena ufuna ukudla wena. Umona lo. Ngeke uzuyithathe indawo yalo muntu. Azangathathe lutho kwena futhi. Uyasebenza njengawe but ngenxa yommono uhambe wayofuna imithi ukuze ugcwalise izinkanuko zakho zokuthakathi ngoba unommono. Bonke abantu abaphatha imithi baphethwe umoya wokuthakatha. Ngokuba lo muntu lowo ufuna ukuthi izinto zisebenze njengoba efuna yena. Akanali uthemba kaNkulunkulu. Akanaki ukukholwa kuNkulunkulu.
Yini ngokuba ufuna izinto ukuzicontrola yena. Akeke ucontrola lutho emhlabeni. Uma ufuna ukucontrola izinto nomona. But mofundisa unothando. Yapha mofundisa umoya womona unesono. Yapha mofundisa iqiniso unothando unokuphila. Baningi incwadi ezenzo. uPetru wayesethi phendukani Yoba sinibizele ekutheleni igcwaliso ngomoya wothando kuKristu. Umoya weqiniso sithi phendukelani kuwona. Niphile ngezwi manje. Ekuyilona enzokunika ukuphila okuphakade. yiloyo naloyo abhaphathizwe Uma ke sowuze eqinisweni fanele kugezweke imisebenzi yakho yokungcola. Ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zenu Uphawu lokho lokuthi izono zakho ziyakuthethelelwa ngokuba uvumile ukuthi uyisoni. Wasuzobhabhadiswa egameni lomoya weqiniso. khona niyakwamkeliswa Ukuze kwamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo seqiniso. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana Ngoba benu ukuthembiswe bonke abantu ayidayiswa lento le. Iqiniso alidayiswa. Bethiwa lithenge, thunga lidayisi. Futhi awulithengi ngemali, ulithenga ngokuzinikela wena kulona. Bese liphile kuwena, ngeke uze udayisa iqiniso. Amanga ayadayisa phela, ingakho ke abantu belandela amanga bewathenga. Bathi iqiniso ngeke uze ulithenge, khohlwa. Ngisho nemali engakanani. Ngisho ngamuhle kangakanani. Alizi kuwena ngokumuhle. Iqiniso liyabaza abantu bani. Lifuna abantu abahluphekile ngokukamoya, abanambele ukulunga. Lizofika lingene kubona. Baningi. esabo bonke abakude Lesiphiwo seqiniso sabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Bonke iqiniso eliyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni kulesizukulwane siphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo So uma ufuna ukuzisindisa kulesizukulwane esiphambeneyo, uza kusithumelela imininingwane yakho kule number oyibonayo ku screen. Ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kuwena sizobhabhadisa egameni likaJesu Kristu uthole isiphiwo seqiniso. Uphile impilo yeqiniso, ukuphile ngokuthula njengeqiniso for once and for all. Sukela manje ukuze kube phakade ubuso iqiniso. Akulula kepha kona kugcina kwenzeka ngokuba akukho ongenzeki kuyena. ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathiswa So bonke abantu abamukela iqiniso kufanele bangene emanzini ukuze basindiswe ngokuba sebehamba ngokweqiniso manje. So yonke lensila yalezinto abakade bezenza bebengena emanzini bayishiya khona emanzini iyafa leyo nsila ifele emanzini ngamanzi ewodwa. Hayi ukuthi abusisiwe. Uvuma izono zakho ngene emanzini ugezwe. Ngokwembhalo lokho kuuphawu olikhombisa ukuthi wena uyavuma ukuthi uyisoni. Ngeke ubhabhadise ingane na 2 years noma ina 3 years noma ingane esanda kuzalwa. Yazi into yongane leyo. Yini oyibhabhadisela yona? Thuwa kwenza izifebe nabatheli sibentele kwakuza abantu abadala zange kuze ingane. So ngeke ungitshela ukuthi ulibhabhadisa ingane. Ingane yanikela uNkulunkulu. uJesu wanikela uNkulunkulu. uNkulunkulu wanika wakela uMoses ukuthi zonke izingane ezifuna isibeletho ngezami. Zifanele zinikelwe kuNkulunkulu izingane. Zigade uyena. Bese zindala sezikwazi ukuhlukanisa ukubi nokuhle. Bese ke ziyavuma ukuthi uJesu fanele abuse empilweni zazo bese zingene ngaphansi kwamanzi zibhabhadiswe. Noma ngabe kuthiwa ikazi isenze isono. uJesu wakwenza ungene emanzini engazange asenze isono. So wonke umuntu othuza kuNkulunkulu noma uzeqinisweni kufanele ahambe lenkambo leyo. Ebhalwe phansi. Hayi ngokuhlakanipha kwabantu, wangitshela into efundiswa umfundisi wakhe ngeke eBhayibhelini. kwenezelo ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu Kulabo abafuna ukubhabhadiswa bazosithinda kule number leyo oyibonayo ku screen. Onembuzo mayelana neBhayibheli uzokwenza njalo. Isho uNkulunkulu aqhubeka ngigcine. Anenzele umusa aphinde futhi yasenzele indlela yokuthi sikwazi ukufinyelela eqinisweni lakhe siphile ngalo. uNkulunkulu okuphila abe nani nonke manje naphakade. Ngosomkhulu. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga Nkosi uJesu izwi lakho alibe inkemba Nkosi ngaphakathi kithi lahlukanise Nkosi lisuse konke ongakuthokozisi mongcwele. Siyabonga Nkosi uJesu kuba wena ukukhanya ukufikile ezwini. Siyacela Nkosi ukuhlala ekhanyeni kwakho
ususwe Nkosi konke ukungcola nemidlinzo engcolileyo efuna ukuyiphakamisa ngaphezulu kweqiniso, efuna ukuyiphakamisa ngaphezulu bomgcwele. Baba siyabonga ukuthi usibizile ukuba sinikele imizimba yethu ukuthi ibe inhlatshelo ephilileyo, engcwele, ethokozisayo kuwe. Imnikelo Nkosi ephilileyo, ayisinukele idumbu eyifile Nkosi uJesu Kristu, engafuni ukugcina imiyalelo yakho. Kepha uNkulunkulu onamandla, siyacela ukhulume nomuntu ongaphakathi yena omphefumulela kuleli dokodo eliyinyama ukuba ayizwe intando yakho, ayigcine, ayenze. Siyacela Nkosi usiphe amandla ukunqoba yonke inkohliso namanga yesithu Sathane ongumbulali kwasukela ekuqaleni, ongeme eqinisweni, iqiniso alikho kuye. Masithi singabantwana bakho Nkosi, siyibiza ngabazalwane, intando yakho Nkosi mayikhazimulise empilweni zethu. Siyazendlala Nkosi, sithethelele la siphambuka khona singenakho ukuqonda. Inhliziyo zethu Nkosi seyifana nenhliziyo kaKhayini, yena owabulala umfowabo ngemdlinzo nangesenzo sakhe sokungafuni ukuma eqinisweni, kodwa wamelana neqiniso. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba uyayiveza lemimoya eyonakeleyo uNkulunkulu onamandla egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Khazimulisa umoya ongcwele uqhubeke ngaso sonke isikhathi. Izwi lakho Nkosi lingene ngaphakathi kithi, lifeze imisebenzi yakho ngokuba akekho lungileyo, akekho nomunye Nkosi. Bonke baphambukile endleleni. Siyacela Nkosi ukuthi ulungise thina singaziboni singabalungileyo, ngokuba akekho lungileyo, bonke baphenduke imbuqa bokani, kepha ngamandla kamoya ongcwele ekuyiwona asibizele ebungcweleni. Khazimulisa Nkosi uJesu empilweni zethu manje naphakade. Amen. Amen. Kubo bonke abahlezi eThekwini, asikude nani bafowethu nodadewethu, sheshani nisithinte ukuze sizokwazi ukuhlanganyela nani, especially mawuliza izwi ukuze uzongena emanzini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen.